Nginibingelele babukeli bebonani streaming. Ingane kaMandebele isiphinde kabuya. Lo khulumayo uMakhumalo wakuMakhathini. Ngithi angizonimema ke kwingqungquthela noma kukhukhulela ngoqo wevisit esizoba nabo ebuhleni bamaNazaretha ngomhla ka28 kuDisemba. Kobe kuyisonto lokugcina kuwo lonyaka u2024. Lapha ke silindele wonke amazwe njengoba kushiwo ukuthi amagumbomane akukhethekile. Umema Mampondo, uZulu, isilungu, ibhodwe, umngenhla, nje wonke nje amagumbomane omhlaba. Siyobe siyokwakha njengoba sesitholile isibusiso kumnikazi ukuba siqedele lo yamuzi wasebuhleni. Nawe ke lapho umenyiwe. Bayazi ke omama eke siye sambe nabo abakhokheli ukuthi uma siyokwakha umuzi kaShembe bayebefike nezikhwama. Namanje siyacela ngoba into ene paper trail avi right uyakwazi ukubala kahle. Ngakho siyacela omama befike nezikhwama eziwo 2000 abazobeqhamuka nazo emathempelini. Bengayideposita ke bayazi ukuthi bazongithinta kanjani. Inamba yami ngu079 1974 858. Asikhethile ke amathempela aseduze ngaba inanda namaphethelo, ngaba yiTheku, ngaba isilungu. Nawe ngakini futhi ungafika ngoba niyazi ukuthi thina sambe silekelele yonke imizi kaShembe. So simema wonke ke amaNazaretha, simema inhlalisuthi yonke ingudlungudlu, amakhosazana nenkosazana nezintombi zetethelelo. Abantu ke mangithi ingudlungudlu bavele becaba ukuthi ngisho mama baphelele. Mangisho ingudlungudlu ngisho wonke umuntu owumama nentethelelo ifola under ingudlungudlu. Ngakho ke asipheleleni ke sonke ngesabatha lokugcina ku2024 ebuhleni bamaNazaretha. La siyobe sithunyazi luNkulunkulu kubantu bonke ngezikhathi zonke. Ingane kaMandebele iyazibongela. uMakhumalo kaMakhathini ku079 1974 858. Ngiyabonga.